Bafowethu nonke mangabe nifuna ukudownloada ingoma kaMketule kulula kakhulu. Efonini yakho kune app okuthiwa iPlay Music app la udlala khona zonke izingoma onazo nje ke efonini yakho. Wonke amafoni anayo leyo app. Usungena kuyo leyo app leyo iPlay Music app. Uyobe sikhiphela ohlwini lengoma onazo ezifonini nje yakho. Noma wayisenda ngeBluetooth noma wayisenda ngoWhatsApp, ingoma nje onazo efonini yakho ayibona ezami. Usungena ku Listen Now. Mongena ku Listen Now uzokhiphela la usungena ku shop. Nangabe ungena ku shop, ushop uzokhiphela ku Google Play Store la esithenga khona. Mofika nje khona ku Google Play Store uzoyibona zonke ingoma zabaculi abahlukahlukene naba baningi. Kodwa wena ufuna Umketule, usuyasearcha. Usuyamsearch Umketule, nangu Umketule ngimsearcha uyamtype. Kube sekuvela ialbum yami nalo usizi leminyaka. Usungena khona kwialbum. Mokuthi ufuna ukudownloada ialbum yonke nansi biza 49.99 usuklikha khona eyobe sikufuna imininingwane. Kodwa ngizonenzela isibonelo, mofuna ukudownload i-sing track, ungena straight kwi-price yengoma, usuya downloada ke. Nakho basho khona ukuthi ke uthenga ingoma eyodwa downloada usulesekile iqhawe ingoma esingenile efonini yakho. Ngiyabonga bafowethu. Ebese bafowethu no Spotify zikhona ingoma lapha no Spotify ziyeqhawe Umketule.